muzi wase-Afrika, sise-South Africa, siKwaZulu, umzinyathi district, umvoto masipala, sise-Redflay, sendaweni esigameko. La emva kwami kuphahlazeke indiza ibinabantu abathathu ngeshwa nangebhadi baphangalala bonke. Inkulumo ke iqala kanje ithi bekunezindiza ezintathu ezisuka eThekwini ziya eGoli. Ukuthi bezinabantu abangaki ngayinye ayi ulwazi asikathuli. Yile esingayo esizwile ukuthi abantu bebebathathu. Uma beyeGoli bekufanele ukuthi begcwalise eMnambithi upetrol noma udiesel. Kwabiyashintsha iplan kodwa hayi ngcono begcwalise kuphi eGreytown. Sebesendleleni njalo. Mabezogcwalisa la eGreytown ukuthiwa ithi inkulumo leyo yokuqala ayikwazanga ukuhlala kahle, iphaphalazile nje yawuphahlazeka lapha eplazini thizeni, kodwa batubeka bashayeka abebephakathi okungakhulunywa ngomgibeli ngabagibeli nomshayeli. Kodwa bawuphosile umbalane, bayaphila, bayanyanga, bathola usizo. Indiza yona elimele kakhulu. Kwathi lesibili ikwazile ukuhlala ngithi cababa ngokuphepha, yafaka udiesel noma upetrol, qhubeka nohambo. Bese kuthi le yesithathu yilesingayo ke manje la. Leyo ayikwazanga ukuhlala lapho. Ike esikhundleni ukuthi iyohlala la kuzofakwa khona udiesel noma upetrol, iphahlazeke kule ndawo. Yabona nje la amahlathi oGumtree ila ephahlazeke khona. Ibinabantu abathathu njoba bese ngishilo. Kulabo abantu abathathu kune student pilot, intombazane nje esencane, uma wayo useGoli, esihlobo sayo sisempangeni. Thina sifonelwa isihlobo sempangeni ekseni ngo7 ukuthi kunendiza engatholakali ngoba ngathi signal bengasadonsi. Bisilokhu ithi Greytown Maritzburg, isho njalo inkulumo. Athi lo sisi msweli sicela usisize, sesilahlekelwe ingane yethu isendizeni ebiya eGoli, i-student pilot. Kodwa uzokufonela uma wayo okudadewethu, usho njalo kusisi. Bese kuthi emva kwemsuzwana nje bese kufona uma wayo ethi baba Msweli silahlekelwe ingane. Indiza ebikuyona kusho ukuthi asebenza kuyona ngoba phela i-student pilot. Asazi noma bekunabafundi lapha phakathi nothisha asazi, kodwa nje lengane ikuleso sikole ifundela ukushayela ibhanoyi, ibehamba futhi ngebhanoyi lasesikoleni, ngathi inkulumo imi kanjalo. Bese ethi ngiyacela mfowethu ngoba wena use-KZN ukwazi ube yiso, ube seduzane, uphenyele ukuthi kwenzakalani. Sishaqekile, sikhungathekile, ingane yethu asiyiboni. Nabasikole bathi abakathulutho. Ayikho information esithulayo enethemba. Ayisi bese siyaqala ke nathi sihlanganisa izinto ukuthi asishintshe inhlelo singene ngoba kuyashiya ukuthiwa Greytown. Ayisizi. Sithi mase sendleleni bese iyavela inkulumo ithi hayi ngathi iseMoy River, siyithola bengo12 kanje. Kuthiwa batholakele isitholakele lendiza eMoy River. Sidrive seMoy River. Masifike eMoy River, abaseMoy River bathi hayi balwazi lolu daba. Qalwe phansi ke manje kucingweke kuphenyweke sithola ukuthi hayi asize ngapha eRedflay eseduze nomvoti engena ngaphansi komvoti noma phakathi kweGreytown nani neWinnie noma neNewton. Yilapho esikhona ke namhlanje. Isimo esikusona yilesi nisibona la ngemuva, sime sibi esibhlungu esivelele imndeni yalaba bebekile ibhanoyi laphahlazeka. Ngicabanga ukuthi sizamile ukuyicacisa, uyakwazi nokuyibamba ukuthi isukaphi into. Lokhu iqala izolo, abanye batholakele ebusuku, laba baze bazotholakala namhlanje. Yikho silapha kungo4 ntambama. I thank you.